Nangempela ke thina amazinyana amancane sayejele mase sibuye nangusekho. Sabuya ke nesiboniso kanye ne-instruction eqhamuke ejele kubaholi abasejele ngalonkathi. Udlokwane buya nje lo mzabalazo usothatha isikhathi. Hambani nibambe madoda ningabe nisabulele mina. Kusho ke inkuzimalanga lezi eziphume sekulate. Saphinde saqoqana, saphinde sahlangana nale ndoda. Saphinde sashoshoba phansi komhlaba. Akakhulumi kakhulu uyalalela nje. Kodwa ipoint mayilibambile ngekumjika. Saphinde futhi yabhidliza into yethu. Ngenkathi kubashwa leli khehla lase enilazi kakhulu lase ukuzweni emgundlo. Ubani ukukhumbula leli khehla? Herigwala, yebo. Yebo. Inemciko yakhona lento uma sezivusa umzabalazo futhi ngaphansi komhlaba. Ebese sithi siqala kahle lento kuthule kwe-country kwase kukhululeka eMozambique le uChiliza kade ekhuluma ngayo. Kwasho ukuthi uvuleke ikhaya. Ngaleyo nkathi angisele umfanyana sengiyinsizwa ngaleyo nkathi. Kwathiwa ngeke sisakha isidleke esisodwa njengerivoni ngoba yabophisa wonke abaholi. Umbutho usuthatha isinqumo sokuthi iprovince ngayinye izoba ne-headquarters yaso. Nathi ke saba neyethu la. Ngoba ngangihleli namakhehla akhaliphile oStephen Dlamini noHerigwala. Kwakhona nabanye omeyiwa. Sathi kufuna ukwakha isidleke samadoda aqinile. Imina ke ngisemncane kunabo bonke labantu. Abantu gijimisanga mayibabo. Nayigijima yonke le Natal. Ngoba kwathiwa unobhala manje. Secretary welokhuzana we-underground. Kufuneka zivule indlela eziyongena eMozambique, engena eSwazini, yonke indawo ukuhambisa amasosha nokuwamukela ngokufihlekile kulezo ndawo. Izinsizwa ke njengoChiliza no PASS4 zasibalulekile ukuthi zibe khona eduzane ukuze sifike enkululekweni. Xoxa nje ezika-PASS4 incane enkulu. Njengoba ke kwenzeke ukuthi uma kukhona into ezinje kuvele ungazi siboshwe kanjani. Ngoba sisebenza underground, ngireporta kulokhuzana. Ngithe umuntu omdala. Ngangireporta kumuntu omdala, ngireporta kuStephen Dlamini le enkumba. Kungekho moto. Kufanele uyihambele ngibone ukuthi wenza njani ufike lapho uphinde ubuye. Yavuthwa into sathola umyalezo ophuma ngaphandle ukuthi njengoba iMozambique sikhululekile nje. Lama comrade akade aphuma ekhaya eMK kubonakala sengathi ngeke sakwazi ukuhamba kahle bangabonakali uma behamba lapha emakhaya. Ngoba ngenkathi behamba yayingekho lemgwaqo okuthiwa uya le Umongameeli. Kwakusahamba umgwaqo odwa nje. Kuhanjwe ndawonye ukuthi laba bayothi bahamba babhede baboshwe. Kodwa kufuneka sikhiphe-ke amanye amabutho azoba joyina batraine
ebese bebuya bebahola phambili ngoba bayazazi indlela. Umsebenzi wethu-ke lo ngase ngithi-ke kulamakhombethi engisebenzana niyabona-ke manje ukuboshwa kwethu sekuyabalwa sekubalwa iy'khathi ngoba uma sike sasebenza la ngaphakathi sasebenzisa ley'nsiza uma bebanjwa akubona bonke abayothi angazi ukuthi kwenze njani. Abanye bayothi heyi ngeke ngife ningibona nje ngathunywa usibani bani uhlalaphi uhlala endaweni ethile uyobona amaphoyisa ngena nomdlekulana ngoba ukulwela inkululeko akuyona into encane. Imnandi manje ngoba sesiyilwela sithule ngomzotho akusabanjwa namuntu manje. Ngaleyo nkathi kwafa abantu abaningi ngoba amaphoyisa uma etholile ukuthi kuyiphekula zikhulu wawuyisidumbu wangeke usini. Ingakho nje abanye babehluleka ukuthula bafihla iqiniso balichaze lilonke kuboshwe nabanye abantu bangafanele baboshwe bambalwa babethi ngeke ngikhulume ngishayeleni ngibulala ngoba vele abantu abafana. Saqala sathumela iy'nsizwa ey'ncane phesheya ngoba sasesiyilungisile indlela esuka la iziyofika eSwazini nabantu sasibeke ey'ndleleni ababenza lokho. Idiscipline yayinkulu ngoba uma wenza imistake encane uboshiwe and uma usuboshiwe ungafa nokufa noma uyohlala iminyaka ejele. Idiscipline ayikhona kwangakafani namhlanje lapho esiyihlalela khona. Umuzwa umuntu ememeza nje ethi awusokoshayo wangeke usho njalo usinde wayolala usufikile le kule nsizwa okuthiwa yasinayo yasuka la yalisoyilandela. Uyabona-ke ngaleso sikhathi kwase siyabanjwa futhi kwaba isibombe sokubamba. Ngibanjwa-ke mina ngenkathi sithole umyalezo ophuma komunye ucomrade owayesephumile ngaphandle operate eSwazini ufonela ummeli la kwakuthiwa bantu ummeli wayedume kakhulu Mxele, the famous lawyer. Uthi-ke ufonela omunye elokhuzane ofisini lakhe kuthi tshelani uZuma ukuthi ikheli lakhe alisasebenzi akalishintshe. Usho kanjalo. Iyakhuluma-ke lento ngoba ibona sithindana nabeSwazini. Ngize kumuntu omdala ngithi umuntu omdala nangumuntu esingibelesele la. Ummeli lapha nakade ngibelesela ngifuna ummeli azi ukuthi kunezinto engizenzayo. Sivumelana nomuntu omdala ukuthi gijima kuyeSwazini uyozwa ukuthi kwenze njani silungise phela konekho. Nangempela-ke sengibheke eSwazini nami anginamali anginamali ngoba seyihluphekela imali iphelile engesiyilanda eButswana kuthiwa yayigcinwe khona. Ngithi uma ngivuka ekuseni ngiye kule nsizwa esanda ukushona khona le nsizwa edume kakhulu yala eThekwini. Bekuthiwa ubani bona? Okay. Phela izinto ezinhle bakwethu ziyashiwe abantu makhona izinto ezabazenza. Umuntu akabi wrong ngalo. Wayesebenza la kuthi kudayiswa khona amaphilisi nento ey'ncane. Angazi kuthiwa kubizwa yini isitolo esinjalo. Ngokuthiwa yini? Yayilapha eduze kwase-YMCA.
ngafika khona ngibona ngithi gulukudu kade endo ufuna imali ithi kushona ilanga namhlanje bila esandleni sami ngiyahamba tshena wena ngoba ngiyakwethemba ngiyeswazi zobuya awutsheni omunye umuntu ngiyemsebenzini manje ntambama funa imali yami hayi nangempela ntambama ngifike iqoqile impela wayiqoqa yonke yala ngathi awuyabonga comrade ngase ngihamba shamajuba ngibheka le ngalihamba izwe ngayo emahlabathini ngihamba ngetekisi emahlabathini kukhona insizwa enekhumbi esisebenza nayo kuyona esithuthela iy'nsizwa ney'ntombi ngathi bathi hawu okay dlula uvakashile noma uhamba wena namhlanje hayi kuhamba mina mthathu ngibeke eSwatini athi yar man kushilo kuzana yami ungabantu kuphele ilento yokuwelwa ngayo ngithiwa ilento yokuwelwa ngayo emazweni passport yebo ngithi mina njengoba ngiyeswazile namhlanje ngizohlala kuphela umgqibelo ngesonto ngiyabuya ngibuyiswe ngibeka le ekhaya so awukwazi ukuthi ayikho le waqalaza wathi no kunensizwa la yase Cape Town esijwayele ukuwela nawo noma singenawo amathikithi iyayazi indlela ngizocela unihambe nawo ngathi uqedile ke mfana wangishiya le phezulu eduze kwelokhuzi sakrosa kwanezulu kwanje sathi nasesihambe sesinethile simayoywana sasafika ehotela kwesithole enye imoto kuthiwa indlela dolobha eseduze kwetasheni bani waziswazini kuthiwa kusenhlangano kwahlangana uQueen khona noKing uma sifika lapha singena ehotela intombazane yangibuza ithi iphi passport baba ngangithi ngiyaqala ukungena ezweni ngingaphinali ngeqe innocent zokukhuluma nje iqiniso ngathi ngisathi wathi lo mfana ngihamba na hayi wangishapo wasethi kule ntombazane eyiwe uthini ufuna ipassport ithina sisuka la eMbabane sekuphatha ipassport manje umuntu maze elokhu nisuka eMbabane hawu bhuti kanti nisuka la ngaphakathi uthi impela silengelelwe imoto la ingakho besihamba phansi nodaka hawu ngiyaxolisa mase singena endlini lo mfuthi yar cishe wasipophisa wena kanti kunjalo uthi hayi awukhazi ngokuphuma ngale eRepublic ukuthi bethinto no problem in any way uma singingale sengibonile ama-comrade bakuthabo nalona omunye kade sho lokhu lwana mfowethu sengiyabuya ngesonto ngihleli emanzini sengithi hayi awuthengele i-Coca-Cola lapha ezansi uyehla lushona ezansi uthi-ke lo munye uke ngihleli ngiphathele i-newspaper uma lifika iphepha lifika athathe lapho yalibheka lithi Justin Khuzwayo noba lo munye lokhu ubani umkhumbulayo Herod Masa obabili lithi iphepha those two ANC leaders have been arrested in Durban and umuntu ogcina engangikhulume nawo kwaku-Herod Nxasana so uNxasana uyazi ukuthi ngiseswazini ngizobuya useyibanjiwe manje uzoshaya angimazi noma uzokhuluma noma akazi ukukhuluma lama-comrade athi awubuyele emuva uthamba ngasibulala ngabe sathe bafowethu you are killing the revolution but no you want to kill the revolution ngoba uma ungena manje ubanjwa asukwazi noma uyokhuluma noma ngekukhuluma
inhliziyo yami ebuhlungu endlela eyisimanga ngahlala eSwazini ngingalali ebusuku kuze kusa ngangifungile ukuthi ngeke ngiye exile mina ngcono ngofele ekhaya ngahlala lapha la ngiza endabeni ke ukuthi nakho sekubanjwa ke manje ngemva kokubanjwa labo kwabanjwa herigwala kwabanjwa yonke ihlobo umuntu manje ngifuna ukuya le ngoba kune-structure ezingaziwa umuntu ezazaziwa yimi ngedwa njengosecretary ngithi kula madoda ngihambe ngizobuya uzoboshwa ngithi angisoze ngiboshwe mina hawu ngihamba la kwelakithi lapho khulunywa khona isiZulu umbeki kakhulu wayengafuni athi nje uzosubulala uthando kwafika ilanga ukuthi umbeki aye eLusaka eyoripota ngasale ngabamba lensizwa yakithi ngoba ngangiyazi ukuqinela ngathi ngingena ndoda irevolution wathi ngena ngangena ngempela ngithe uma sengifikela ngaphakathi ngathatha ibhanoyi ngathatha i-pullman kwakusanja ngo-pullman ngalowo nkathi ngaze ngazokwehla phakathi eThekwini ngasuka eThekwini ngeza ngaya eClermont la kwakhona abantu engibaziyo ngangena endlini yomunye ucomrade esasisebenza naye iminyaka sikwi-trade union siku-ANC sise-communist party yonke into ngamthola ehleli eneke imilenze endlale iphepha eklina lento yayiphephetha oqala kuthiwa yini uhleli uthe weza nje ngithi yamsebenzi sasibizana umsebenzi wathi manje wathi hawu webabu saboshwa ngoba uyazi ukuthi ngingaphandle mangila ngaphakathi mange ngaboshwa uzoboshwa abantu abaningi ngathi mina ngisaboshwanga wayeka yonke lento abayenza sahlala ngamtshela ngathi yebo ngiphuma eSwazini ngamtshela ukuthi nakho sovuza ilokhuzana kanje ngifuna uyongibizela usibanibani I think about between 5 and 6 ama-comrade engangiwazi wathi kimina lo comrade we-comrade ngifuna ukukuxoxela indaba uyakhumbula ukuthi naboshwa nonke ngangaboshwa mina ngithi mina yini yangenza ukuthi ngaboshwa angazi uthi ngala ngezansi kwakunenyanga ukuthi kwakunenyanga unfortunately sishonile manje yayinempuzu malanga umuthi ngeke akubopha amaphoyisa wawuphethe lo mthi ngeke ukubophe tu ngithi mina ngaleyo nkathi nginqwasimenda ngithinti umthi njani yini yanleyo into kaNkulunkulu mina ngiyayikholela athi uyabona ke ngokufikela kimi kuqala ngizokunika lo mthi ngenkani uphathe uzokwenza ngale ndlela engithe uwenze ngayo ngeke uboshwe nonke incane ngithi mina nanko amalokuzana amazulu akithi madoda uthi angizoboshwa nje umuntu uzosibona ngathi afune ngiboshwe kodwa ngithi nongamphokhi anginikeza angitshela ukuthi ubasa umlilo uma wenza userious lo mthi ubasa umlilo uthele phakathi wenza something ngithi hey angikwazi ukwenza yonke lento in anyway ebese ngithi hayi bahleni kulungile mina ngifuna labantu kusasa fika umuntu wami nguthathe ngifake iphakethe langaphandle encane ngikhohlwe yiwo ngakusasa ngiyafika into yokuqala nje sengibizele eceleni wenzele la nto ndawuyisho ngiyenzile umfana ngithi ngiyenzile angizange ngenze nithi qamba mama hayi bathi ufana ke sengithe khona lokho manje in anyway sikhulume nalamadoda siqede yonke into bese ngiphuma-ke ngiyofuna indawo yokulala kunezizalukazi ezimbili eClermont la ihlala enye kunentaba ngaphesheya enye intaba engala izalukazi ey'ndala zikakhongolose ngathatha isinqumo ukuthi bona abantu abazongifihla kangcono la
lo sisi omdala lo athi ngimtshele ngithi uyabona ma ngizohamba la eThekwini phumela nangaphandle ngifuna ungitholele umuntu ozongibheka uma ngihamba ozokwenza ukuthi uma ngihamba naye angabe khona umuntu ongisola njengesigebengu kusho ukuthi lo muntu ufanele kube yintombazana ngoba kufanele ngibonakale sengathi ngihamba nentombi yami naye sizomtshela ukuthi aswenke masihamba naye ashayile isicathulo impela esinesithende eside esincane kwenzela ukuthi ngingabonakali ukuthi ngisigebengu athi usho kahle khona undodakazi olangenzansi naye usemzabalazweni nangempela wamletha lo sisi ngoba ngalala kwakhe kuqala yangena le ntokazi i-staff nurse isebenza elokhuzeni clinic yakhona lapha iyakwazi futhi ukugqoka kahle ngabona nami ukuthi hey sokuthi angithengele ibhuluko noma ngigqokele ifonele sakhe ngibonakala ukuthi ikhwileza wena amathebula school ngithe ngisandofika nje ngase ngithi uyabona ke sisi ngizoya emlazi khona ocomrade la kufanele ukuthi ngeke ukubona ngithi uyabona kufanele ngiye emlazi ngiyotshena abantu abazokubiza labantu engibafunayo uphuma nina elokuzeni nathi ngiphuma ngesikhathi esithile nathi lungisa-ke siyohayarisha imoto sohamba ngayo kulungile ini isonto ngafika la ihlala khona ihlala yodwa le ntokazi clean yonke into yakhona yabona akutombi ukufa kodwa kangizele ukuzoshela khona umuntu ozongisiza ukwazi ukuthusha la kwingozi khona ngamfica sehlezi lapho engilindele saxoxa sithe sisahleli nje kwami imoto la phezulu waluma wathi hawu isoka la ngokosami kuzothini nalelo lesifica sihleli sobabili nje wathi ngizovele ngithi umzala no mina nathi mina kuyena thana umzala wami but awuyangena lezi zihamba nenge i-driver amabhasi akakopeletsheni yafika ngiyaxolisa mntakwethu ngizeni ngingazange ngikutshele kunalabahlobo bethu baseGoli balapha endlini manje senze umsinjwana nje kuzibusa lapha angazi noma ngana ngibona ugqokile ukuthi mhlawumbe khona la uyakhona ngindawo ngimtshelile ukuthi ungabusashi uzohamba nami thambela yonke into azoyisho uma ifika awunangempela athi hawu yebo hawu hayi lo umzala ngihlale ngikhuluma ngaye lo usibanibani kanje hawu sibari kunjani ngathi nama usibari siyaphela la bavele kwaxweba nje naye wabonja hayi lo muntu uyilungele hayi manje besihlezi lapha nje ulindele ihlobo ezinye zakhe akufuneka hambe nazo kulungile hayi ke bakhuluma naye waxoxa naye waqeda bahamba wathi hayi mzala ngizokunikeza nanku lokuzana ukhi uzonikeza laba sibanibana ngithi vele ujwayele ukushiya khona ngithi njalo ngiyazi kahle ungakhathazeki ngayithulela nje yaphuma lensizwa ngahlala ngedenjini kanti usedunyelwe usisi wakhohlwa ukufaka isicathulo ufake ophaqa athi uma ifika phansi athi kumkhwenyana ngikhohlwa ukufaka isicathulo athi umkhwenyana kwenze njani kangaka kwenzeka into engaze zenzeke ufuna senze njani ngizohamba kanjani ngasiwulanda bona imoto iphindima futhi nasi le moto uyangibona wathi salani ngiyabuya khona manje angene ngikhohlwa yenzile ngithi gqoka isicathulo wami uthe mayiphuma nje yafika le yami imoto eqashiwe
no driver umnikazi wawuhleli ngaphezulu nafuna ukuyela le awumase ngena-ke nje okay wabuya ngathatha ukhe wakho sobona lesi mangena kule moto ithi le nsizwa ehleli ngaphambili inhle awu mfowethu bekuthiwa uhamba nezakho nje kanti uhamba wedwa angithule ngamphendula awu kusemhlabeni phela mfowethu lapho into ziyenzeka awungakhathazeki ngithanda nje ukuthi awubonisanga ukuthi uthukuthele awungisho ngithi nanku umhlolo wami bahamba-ke ngale among the people ebengiyobabona emlazi la umama lo akamthinta ubaba lo bekhuluma owumazuma ngokokuzala unomphenyana wakhe wasemampondweni engimaziko manje selidala kusho ukuthi bengiya kuye namama ukuthi bakwazi ukuthi ngizele ukuzosebenza ngifuna umsebenzi osheshayo hayi sengibuyele ekhaya in any case ngihambe ngiyolala khona kwalo salukazi lo sisi lo wangena ngo-5 ekuseni ezo-check ukuthi angiboshiwe na ethi umsebenzi lwenginike wona ukuthi uze ungalahleki phambi kwami ngelinye ilanga ngixoxela udaba likalo mama ngoba later ngezwa ukuthi wayewunesi esasebenza King Edward esemsha wayithandana nensizwa enhle yakakhongolose eyaphuma nalabo abaphuma kuqala beyotrain wahlala emlindile wayesamlindile nangalokhathi wathi ngifuna ukubhoboka kuwe baba ngikutshele ngathi ngihleli ekhaya ngizoba ngigcina ukubona isoka lami lapho ke ngathatha lento enza ilezi leyifoto ekhipha abantu no umuntu maseshaya isithombe kuthiwa isithombe konje kulungile anyway uthi wafike lesikhwama sifake i-album ifake izinto zakhona wafika lo bhuti wayivula kancane wakhipha amadokhumenti amaningi ngendlela esimanje kanti ufihla amadokhumenti omgundatshana waxoxa wathi sorry angikuhloniphanga nganikeza nje ukuthi ubungigcinela izinto zami amadokhumenti ami la kodwa-ke ngengiphinde wahamba nomphela so inhliziyo yakhe buhlungu ufuna leli soka lakhe ukuthi ngangimthanda lo muntu utshela indaba ungayibuzanga ufuna umthola usaphila na ngaphandle sahlukana naye usengisizileke lo onginikeze umuthi ukubiza abantu uthi-ke mase sihlangene kukhona nochilizi nalabo ebengibabizile ukuthi abafiki singamadoda sonke la kukhona umama yilo mama kuphela khona uthi ku-PASS4 mase ngithi hayi asiqalele umhlangano athi u-PASS4 we-Comrade Zuma ngithi mina yebo khona usho sesiyaqala njalo umhlangano athi mina yebo athi hayi bo